Wabo uDr Khehlelezi eshaya isikhala ngendlela eyisimanga esontweni lakhe eligcwala kakhulu khona laphana eThekwini. Lokho kufakazela-ke nje ukuthi eZayoni kumnandi. Yebo, angaze ngiye mina kodwa nje ngiyabona ukuthi hayi cha ziyakhipha eZayoni. Hhayi indaba yokudlala. UDr Khehlelezi uma eshaya isikhala kanje uthi wuzani. Awubuke nayo ividiyo ngikhohle ukuthi usubscribe. Danke. Hallelujah, hallelujah.